asizazi indaba engaka ukuthi khona abahamba bayodlala hayi dlala abantu abanjani. yazi inkinga yenza ngoDisemba senibhizi. Angithi nanithi uBoy isikhokha eDurban. iSundowns iyadlala lapha 12 million. Idlalwa abantu abanjani laba? Abawini league yangakubo, abadlala Club World Cup, abanjani? Into enjengokhufe. Omakhufe. Omakhufe. Eish. Yeah, manje kanjalo. Kodwa yakho 12 imakhufe international makhufe. International makhufe. Kodwa ke on record 12 December iSundowns yashaya abafana ngenduku. Yathola u12 million. Okay. Yes. Then uyikhumbula monthly grant ya 2 million per month. Then 14 million. On 7 months. iSundowns currently ikuma group stages. Kusasa nge14 February idlala last game group 6. Umdlalo wes6 neMC Alger. So lapho ukhefu baholela malini umnika u12.8 million. Ukuthi kuma group stages. Kusho ukuthi uma sihlangana nemakhurubani imakhofe yase Lesotho 12.8 plus 12 million 24.8 plus 14 million. ayisuyihlanganisa yonke.